mangathi ayiguqi inhlanhla uthi engasebenzi inqwaba kodwa manje bamnikele khona umuntu okanganikeli ngoba engenalutho ushemba ukuthi sigonane ushemba uthanda kumaNazaretha ukuthi masisonke etempeleni ongasebenzi kube khona isabatha esoke sishaya uthando bese sithi cha mntaka Bhombela hamba othenga ukudla endini uthenga isheti lesikole umbamba umgone uzama ngabazi uba phakathi kwaShembe kodwa manje siyahlekana sinhloboni amaNazaretha ahlekanayo siyagxobana khipha isithole gxobela ukufa ulanda ithi unolifaka endlini ithi inyanga yezulu makwenzeka la ekhaya ugcotha ube umshumayeli fanele ngaphandle kwekhaya kwakho ukhanda indlu ozothi mawubuya nemnikelo etempeleni izinsizi zabantu ufike uyibeke khona ungangeni nayo phakathi kweingane zakho inzima ke le ngikhulumayo angaze ngigcotha inkinga indlela iyezwa nje uShembe mayikhuluma iyezwa ngoba kusasa kuthiwa ingane zabagcotshwa ziyahlupheka zihluphekiswa abazali bazo so bikusiza sicela imendo sicela yonke into uthathe lento ifake edining room la uhlala khona ziyangena ingane zakho ingena le nsizwe bese yibika la emva lokho usola abantu Zole wena mhlambe ebuhleni akwazi ubona ebuhleni makuzonikelwa kunecontainer ngasesangweni imbenge zisuke econtainer ziyongena etempeleni zisuke etempeleni ziyongena egumbini lapho kwakhona iminikelo azikaze ziphume ngaphakathi lahlala khona ubaba wena kodwa uhlala nazo endlini ubani onizohlala nembenge kaNkulunkulu angikade bajoda angikade mina ngibuka ukuhlupheka kwethu mina ngibuka ukuhlupheka kwama amaNazaretha wonke ayahlupheka namhlanje Roma 11:36 ozana lokhu izinto zonke nenzi izinto zonke zikhona nguye zingayi ziuye akube kuye udumo akube kulo unyazi udumo kuze kube phakathi yabona ekhaya sengizohlala phansi yabona ekhaya ubaba mekwanginika inkonzo athi inkonzo soyiphathelwa usibani bani ebuhleni kwaduma ngisho ihlahla kathiwa hame ngeke kwahlakaza ihlahla inikwa wena uzohamba qinisile uzohamba ngoba ingilosi zomuzi ziphenduka zonke ibheke ukuthi ubani osengangubaba wethu uzochithwa izona twa udumo lungolwakhe yabona bathi kusho nengane encane njalo uzohamba qinisile abantu kwabala ikhaya yilabo abangazazi bakhulu uShembe ufuna into eyodwa kuthina amaNazaretha ufuna uthando two sengihlala phansi iNazaretha elisagaya utshwala ekhaya kwalo alikho la ekhaya alitshela abantu likhonza mphi uShembe ngoba uthi umthetho kaShembe iNazaretha amaliphenduka fanele lihlanganise imbuzi ligeza umsamo walo wazi lageza umsamo ngomNazaretha azisangeni amabele ngithi kuvubelwa ngawo amabele imithombo ayisangeni imithombo ngeke uthathe utshwala ufake la etempeleni kodwa inkinga ekhona amaNazaretha afuna ukwenza umsebenzi emawugezile umsamo lo msebenzi owenza uwenzele emabibini ukuze uthi mawusushayekile uthi ngaye kutshwala kwabheda yonke into kanti ukhuluma vele ngomsamo ovele uzitshelele Jeremiah 35:5 ozana ngabe ngaphambi kwamadodana ethu kaRekhabi izwa nje uNkulunkulu ngabeka phambi kwamadodana kaRebabi amagabha egcwele iwayini nezindebe ngathi kubo phuzani iwayini kepha bathi asiliphuzi iwayini ngoba wethu uJonadabi uyindodana kaRekhabi wasiyala wathi singaphuzi iwayini nabantwana bethu kuze kube phakathi yabo nje mawazi uyakhaya ungayibhali incwadi uyilethela etempeleni wena unekalo nje wangolisa amaNazaretha wafala khona insipho ngoba esikhathi uthi Shumayeli umkhokheli nebandla sicela ukuba nani umeme uShembe uqobo manje umsala kule insipho khona
Ephakameni bathi ngesikhathi senkosi ilanga kwakuthi makuzongena umdedele ithi inkosi ilanga bonke abaphuma emzini ekade igayile ababe lapha ngaphandle komuzi kukhishwa abahlambululi babahlambulule kuthiwa labo bantu akufanele bangene emagcini asephakameni ngoba bangena nephunga lensipho. Hayi abakasha abakithi ufuna baze basho ukuthi iNazaretha. Hayi abakasha mawusagaya nje iNazaretha mina angangizozithatha ngoba ngifuna ukwamkhulu ngifuna ubunyazo olukhulu. Amen. Kodwa nje mawusagaya uyiNazaretha hayi akuzicalculate ukhipha unamba bani uzothi mawusikhokhela uthini khona into esho ubaba umkhathini la khona ile nto ayikhulumile la maqala afunda bongani Jehova maNazaretha nezulu nazini ziphe zethu ingane cha amaNazaretha ziphe ezithu fana nalento esithwalisa ubaba usizi. Yabona unyazi namhlanje sithwalisa usizi ukuthi sonke masifa sifuna ukuyale kabheyabezayo siyebhe ngo lawa amathuna akhandelwa abantu ababengena indawo abeyizintandana ababephile ephakameni awakhandelwanga thina indoda nendoda ingcwatshwa kwayo. Akuzi ukuthi mangcwatshwa lapho uzovuka ungene ezulwini kade weba wenza yonke into. Abantu bangcwatshwa emakhaya kwakho ungcwatshwe phambi kwey'ngane zakho mase sikwenzela umsebenzi kuthole egcekeni hhayi ukuthi kuwumthetho wamiswa uShembe okuthi iNazaretha neNazaretha aliyongcwaba eBhenqola. uShembe wakhela labantu ahamba nabo abayizintandane. Manje thina vele kusuke mina ngowase-Richmond ukongcwatshwa eBhenqola ikhona umhlaba ngakithi eRichmond ngidala i-chaos ngidalela uNkulunkulu ophambi kwethu. maNazaretha thina esiney'ndawo asingcwatshwe emakhaya. Amen. Ukuze ingane zizosithola eduze. Manje unomuzi uzoshiya umuzi wakho ufuna ukongcwatshwa le ekugcineni izogcina bethi abantu hayi into okhonza kaShembe kangcwatshwa kaShembe ngento yenza ngamabomu. Indoda ingcwatshwa kwayo nomkayo ney'ngane zayo. Yabona ubaba nje obekelinda ilinda ekabhombela ngithi siyavumelana okusho ukuthi ukuba kuthiwa sikhuluma ngolimi lakezweni ingabe sithi amanxiwa ngoba angikwabe ukubhombela elinye thina okhokho bethu baleleni sahamba sithenga indawo amathuna ke makithi agatoba iNazaretha enjani lihamba lithenga indawo yokwakha abithi wona kusazi uzoyethu iJudi ekabhombela apha amanxiwa okhokho bakho uyamazi ngoni kokwakho walala wabheka apha. Hayi mina ngeke kuyaliwa ngakithi ngifuna ukuhlala ngapha uShembe zonke indawo zokhokho bakho uyayivusa ushilo ubaba umkhathini obheka uzula indawo ey'ndala kodwa thina amaNazaretha sibonakala lokhu sihamba sishiya amathuna sihamba egcineni ulufika usizi bese ugxeka uShembe. Isaya 59 evesini ngoba sizocela namanje makungena imbenge. Yabona uNkulunkulu esikhathi ucela kanye yakuzo kodwa inkinga isala kuwo. Asibeni lamaNazaretha alalela unyazi lwezulu. Amen. Bheka isandla sikaJehova. Bheka isandla sikaJehova. Asifinyeziwe. Asifinyeziwe. Ukuba singasindi. Nendlebe yakhe. Ayisindi ukungena. Ayisindi ukuba kule nto icela yangakuzo. Ngoba izono zakho. Zehlukene kunawe. Nothixo wakho. Nezono zakho. Zisithile. Ubuso bakhe kuye. Ukuba ngabesele. Ngoba izandla zakho. Zonakele kakhulu igcwele neminwe yakho. Obubi. Awucabangi. Ibambe baba. Awucabangi iNazaretha lonke. Unevesi la. Lokuthi ungambheki nokumbheka unkosikazi wenye indoda la le ncwadi ifundwa kathathu ngesonto. Iqala izolo ngoLwesihlanu sayifunda ekuseni siyayifunda manje. Asuke umuntu ajombe la hayi ushezi impatha ayolala nomngami wena ubuka mina ngelutho. Lo Shembe okuphendulile wakufaka ingubo emhlophe awusasathi zona ayihlabelele. Umbatha kanjani ngamuntu? Mawushisa impepho ekhaya ushisa uthini? Ungayibheki nokuyibheka.
ungayibheki nokuyibheka baye bathi ke laba abancane bathi ushembe uyithatha uyifake endlini ubone ukuthi uzengayo ushisa yabona lo mthandazo uyisisekelo somhlaba. Amen. Ozana Uma umuntu etholelele nonkosikazi etholwe nonkosikazi wenye indoda njalo bayokufa bobabili indoda leyo kanye nonkosikazi. 7:10 Oza abaganiyelo ngiyabayala yebhakisi mina kuyinkosi ngithi unkosikazi akangemuke endodeni kodwa umemuka akahlala ngagana abuyisane nendoda yakhe. Ozana ukuyala kwethu akuyanga ngokukhohlisa nangamanyala nangobuqili. Yabo njengoba simila ibambe baba yabo njengoba simila ibambe ngiyena njengoba simila angeke masiphuma la sithi sifonele umgcojo besendaweni ukuthi size ngokonyazi. Amen. Ngisho le nkonzo ngayithatha nje liyisende ifike kubabinje kodwa ngoba umuntu wasemhlabeni uzoyisola bakhuluma kanjani mabekhuluma kanje sabathi ayihlomkhulu wakhe wengeke umkhulu wakhe akhanda into enhle kanje wengeke akhanda into enhle kanje jathi okwehlakaniphe kangakanani ngoba khona abantu basekhulunyiwe ukuthi bazwile labafana abalungile ngoba kazwani nokulunga ufuna ukuba mkhulu ibandle lonyazi akekho omunye kweyilapha elonyazi wena mntu ungazama ukuba mkhulu ngeke kube lakho ongcono ungazikhandela lokuyicagogwana kwezayoni thola umama oyedwa ney'ngane ey'mbili ube lakho-ke le likashembe le ngisho iy'ngane zethu siyifundisa ushembe uNkulunkulu. Manje bafowethu njengoba ngikhuluma kanje awungalahli umthetho kaShembe. Yabo manje moto uyafika ngisemathempeleni sozusabe nokuso ungangizosabathathu uthi uyafika kwekutshetha hayi siyahamba siyendaweni yokuthi akusakhulunywa ngoShembe. Liyakhula ibandla likhula namavunguvungu awukhulunywa umthetho. Indoda inikwa inkonzo lapha ebuhleni ingatsheli ngisho amakholi ukuthi inkukhu idliwa nini ayidliwa nini bayabuya abantu baye esonweni uNkulunkulu umnike ngokukhulu kumethemba umuntu avele ayikhukhumezele. UNazaretha ibona kuyisekelo somhlaba. Yabo nje basila ubabuleka noNgoma. Sizwile ngosizwile ukuthi kusasa kungenzeka isilo singene esiswini samanzi. Akuyona into encane leyo. Kodwa imfene zithi akuyena. Ngeke imfene uyikhiphe ehlathini uyihlalise endlini. Into angeke uyenze leyo. uShembe nje uNkulunkulu uphelele. Amen. Futhi umuntu okade akalibona unyazi futhi akakudalela ukuba phakathi kwaleli bandla. Yabona ukuthi intabazo sasizwa ngayo. Kodwa ufaka ukuthi uShembe ngempela ubhombela isitimela samaMpondo. Uthe mayefika wasisentabazwe kwavuka umuzi wasentabazwe kwavuka umuzi wakaCeza wabuyela kabili eGospel namhlanje ubhabhadisa isilo kanti wena obuphi lobuNkulunkulu obulindile. Hayi vele uyophuza mhlawumbe ulanda utshwaleni. Kele endaweni erong isikhathi esirong. Kodwa into efasiyenze abantwana bakaShembe sengihlala phansi. Asikhonzeni uShembe. Abagcotshwa bethu sibahloniphe hayi ukuthi sibakhonze. Ukodwa akuhlonipha umgcojo ukulalela lolo lizwi alithunywa uShembe. Mayisenze lakhe umthetho babubani vele umbize ngesibongo. Babubani ingathi usuyageja. Ngoba lamuthi umgcojo kaShembe kufanele ukuthi usamemeza uShembe. Babubani babumthembu yageja baba. Mbize ngesibongo sakubo la izalwa khona. Phela nabo bahabantu. Umuntu uhleze ezokwenza uwrong. Manje uzomhlonipha umuntu uyokhalakathela wulu kuhle wenu. Awucabanga ukuthi namathempela ayinqwaba ubaba vele mekwathola ukuthi nelanga kithi nje cishe ngabusayo. Endaba zimnandi kuhlangana nje amadoda. Efuna ukuthatha lo mza uphenye indoda. Umuzi okandwe ngemizi ngemali yamaNazaretha. Awu basheshe bahlakanipha abangapha ngakithi. Baxhumana noMkhize eNhlanhleni. Yashintsha indaba zimnandi yabiza ngaphasi kweMaritzburg. Ngoba kwayiloko sasiyibuza athi ndiyandawo idalwe yini izophathwa indoda engazona msakamusa seRichmond. Kuthiwa umfundisi wethu kanjani
lo mfundisi umfundisi eMbumbulu, umfundisi le eRichmond, abumfundisi eMkhambathini. Zonke le ndawo akazakhele. Hayibo, kahleni bo. Ndawo eyintathu, umfundisi eRichmond, eMkhambathini, eMbumbulu, awukho umuzi wakini kule ndawo zontathu. Thina siyahlonipha babumfundisi. Kodwa masibonke uCopho sesimsabe lo mfundisi ithi hayi kufanele asondele eduze kwethu. Uzosithela ngodaba. Sinamatheleni onyazini singasuki. Nangelilodwa ilanga singavumi ukuduka.